Awaneme nhlobo amabhinca ngesenzo sikangizwe kanye-ke nabantu bebelindele umbono kangizwe. Sobona kuphi nakuphi lapho khona lomuso njengamanje ukubingelela yena mathinta xa usitemza umqomo namehlaka abanye baqomela imali thibazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicotha nje kulungele press subscribe button share uphinde comment wenza sure ukuthi uyalike ukuze njalo uma sikufaka amavideo ezoza eshesha kwena. Ngani zawethu abaneme nhlobo abantu abalandela ungizwe nakuyibona abantu bephose inselelo kakhulu kungizwe ukuthi kufanele aphendule mayelana nokuthi lipi iqembu lizovota njengoba uyishilo wathi uyosho uma ngabe sekuyisikhathi noma iqembu abalithemba ngamavotala. Ngezomuva nje kubona isithombe sakhe noMatamela oRamaphosa lapha noMatamela nombani. Okay, ngani zawethu abantu abaningi bayakhuluma enkundleni zokuxhumana kangangokuthi uNtekza Ntethelelo uzowaphumela obala wavunyelwa abantu abaningi futhi kwi-comment section ukuthi yebo yena cha kusamele ke sithi uxoxa naye ke simuthi ukuthi bhaqa insimbi ingashisi kakhulu kodwa ithi ukushisa kancane ngoba ungizwe ngathi usethanda ukuba budedengu nangezinto engafanele ngabe ubudedengu ngazo njengoba ethembisa amabhinqa ukuthi uyawavumisa noma utshela into ekuyiyona eright. Amabhinqa akhala ngokuthi njengamanje ungizwe akasawaniki i-direction njengoba eshuthe noRamaphosa uphinda futhi uzothi abantu abavotele iqembu kuyilona abalithandayo. Okay, ngane kwethu ngaphandle komusho isikhathi sakumntana sekhaya ngifisa singene kuyona ke ivideo kaNtethelelo ke sizwe ukuthi ngempela yena uthini mayelana nalolu daba. Habe yazi bafowethu kunale sound ethi kungaba yiphutha yini lo muntu ukuthi ke simayine mbijana singayenzi insimbi ishise kakhulu simuntu nje bhaqabhaqayi bafowethu nami ngiyawubuza manje kungaba yiphutha yini ukuthi ungizwe sithi kumayina mbijana singayenzi insimbi ishise kakhulu simuntu nje bhaqabhaqa ke bafana yabona abafana ungizwe yasisakalela bafana esibhedlela straight isizulu wawambona umuntu olamba kanje uyalamba lo muntu emadoda yazi ulamba azange acabangeli ngisho igama lakhe ukuthi lizokonakala yabona nje uyalamba uhambe hanqaza la engadla ngakhona hayi bafowethu ngeke ufuna sithi umuthi bhaqa singayenzi insimbi ishise kakhulu